Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kakhulu Baba uMphostoli uNzibande kanye noma uMphostoli uNzibande egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabingelela ekhaya lethu kubo bonke abazalwane. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga-ke Baba uNkulunkulu osigcinayo asilondoloze, osenzela umusa imihla ngemihla. Ngiyaletha ubufakazi ngokubonga nje kakhulu umusa uNkulunkulu angenzele wona, njengoba ngihambile ngaya ekhaya kubaba eBergville ngoLwesibili, njengoba egula kakhulu. Into engiyibongayo kakhulu Baba, ngiyawubonga umkhuleko wakho kanye nomama. Ngiyabonga iziyalo zakho, ngiyabonga nje ngakho konke. uNkulunkulu nginikeza udumo. Ubaba noma ngimfice egula kakhulu elele phandle, futhi uyambona ukuthi uselahlekelwe nayi ithemba lokuthi usazophila, kodwa nje ngithe mangifika wajabula, waba nokujabula ukungibona, wavuka impela sahlala saxoxa. Then-ke sase singena endlini. Emva kwesikhathi-ke ngase sengiqala-ke indaba kaNkulunkulu, ngimchazela ngoNkulunkulu. Ngase ngimbuza ukuthi sengilivulile izwi uRoma 10:9, ngamfundela, ngamchazela ngalo. Then ngase ngambuza ukuthi uyamamukela yini uJesu abe inkosi nomsindisi wakhe. Wathi uyamamukela. Inhliziyo yami yathokoza, yamdumisa uNkulunkulu. Sakhuleka naye uRoma 10:9, sakhuleka umkhuleko wange-18 May egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nje emva kwalokho wambona ukuthi uyaqaqeka nje, uba nethemba kukhona umuntu okhuluma ngezinto zikaNkulunkulu. Sakhuleka futhi noma sesilala, ngaphinde futhi-ke ngamkhulekela-ke nala ngoba isesinqeni nase-around nje isinya nesinqa. Ngaphinde ngamkhulekela ebusuku sengimrabha-ke nomzimba wonke. Nje wavuka ekuseni wathi iqolo ubengasalizwa-ke, kodwa kuyisinya namathanga ngoba isinya ngathi sivuvukele. Ngiyambonga uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophezu konke, ngokuthi ubaba amukele uJesu abe inkosi nomsindisi, ngoba benginenkinga yokuthi mefa ehambe emhlabeni esihogweni. Bilokho ebengingakudingi, bengifisa ukuthi asindiswe. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi Baba. Ekuhlaselekeni kwami sithe singusathane, ngingahlali nasemsebenzini, ngithi ngifika lana ngithola ukuhlaseleka Baba, okuyisimanga emzini yabantu. Baba, ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngalo mande lo bengikuwona. Ngifika emsebenzini kwaMondo ngalapho eRicha, ngalapho kuleyo ndawo eRichards Bay. Ngalapho-ke Baba ngitholile umsebenzi, ngafika ngathi Monday ngoLwesibili Baba kwenzeka isimanga empilweni yami. Busuku bonke ngihlaselwe, ngingalali, ngibona isinto, ngihamba ngithukwa nasebusuku Baba. Ngibona amabhodlela afakile isinto ebofu. Ngihlaselekile impela Baba. Ngilwa, ngithandaza busuku bonke Baba. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu, futhi ngambona ehamba nami, sebengithathile inyama yami esihlukene nomphefumulo. Ngizwe ukuthi behambile ngami Baba. Angazi, ngibona sebembuyisile. Ekubuyiselweni kwami Baba, ngiyithola sengiyisididide empedeni, ngiyaphapha, ngiyinto engayazi Baba. Ngalibhiza leli gama, ngase ngayithola sengiyibona ukuthi ngingumuntu. After that Baba, ekuseni kwalelo suku umuntu wanika imali yami wathi ngihambe Baba. Ngambona uNkulunkulu ehamba enza isimanga empilweni yami. Ngithanda ukundlulisa nalobu bufakazi ekuhlaselekeni kwami. Impilo yami yonke sengiyahlaseleka, nginako ukuphumula, kepha ngibona uNkulunkulu engcwebele ehamba nami ngaso sonke isikhathi, engambulela futhi Baba.
ngithanda ukumbonga nalobusuku banamhlanje baba, bikhona into ebikhala kade ngithandaza uba Roma 10:9 mihla yonke namalanga baba, nasebusuku banamhlanje kade ngidila nako imimoya yamadimona baba, ngilwa nako. Ngabuzwa kwathiwa ngiyizwile yini into ebikhala ebusuku. Yebo baba, vele kade ngizwile baba. Lapho ngibona sengilahlekelwa umphefumulo. Kodwa nginokujabula lapho ekulahlekelweni umphefumulo wami, ngiyizwa ukuthi angisaphefumuli. Nanku ngibona ngibheke emuva, ngibheke usisi wami baba, ulimi lwami selilengile kanjena, lilengile. Baba, angazi noma ngathi uJesu Kristu inkosi, ngabuyela futhi ngaphaphama, ngaphila. Baba, ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngiyifundise osifundisa ngayo nasekhaya lezwi ekuhlaselekeni kwami, ngibone nginqobela. Hamba nami ngaso sonke isikhathi baba, ingathi angangisisi uNkulunkulu, ngime kuye ngingasuki. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba, ngibingelele kuma, ngibingelele nabazalwane basekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngifisa nje uqale ngifakaze ngenkonzo yange-Thursday, inkonzo yomama. La uMama Mtsibande khona akayikhuluma ngogogo, akambona ku-YouTube ekhuluma ngemali yasezulwini, ethi uyayazi imali yasezulwini. Yazi baba, ngacisho ngakusendela i-VN, ngicela ukuyishare lokhu nje, lobo bufakazi bagogo engibona la ku-YouTube, ngithi ngizokudownloada. Akakuveza nje kakhulu baba into engangifisa ukuthi ngiyishare. Wathi ugogo, nganedane engaqeda ukubhabhadiswa, kwenzeka izimangaliso, kwenzeka izinto. Akayivezi-ke yokuvuma izono. Angazi-ke lapho-ke, kodwa nje waveza ukuthi nganedane ngaqeda ukubhabhadiswa, kwangqongqoza umuntu. Uthi lo muntu ngangamazi lo mama, wazongikhokhela imali, wathi imali yakhe ngikukweleta yona. Uthi wambheka ngenhla kwakhe, wambheka ngezansi, uthi akamazi ukuthi washone lapho, wavesane nje wanyamalala. Siphinde-ke ngizobonga iy'nkonzo-ke zangomgqibelo eHammersdale. Yo ebezi-powerful. Siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu baba. Ukuba sekhaya lezwi kuyisibusiso nje impela, siyafunda okuningi. Sengathi uNkulunkulu angake sisize impela, asilekelele la sisadonseka khona, sikwazi ukunqoba. Ngoba masilalela nobufakazi babantu abathathwe inkosi yayobakhombisa isihogo. Siyasabisa isihogo, siyasaba ngempela. Siyasabisa nje isihogo impela. Kuyona indawo ongafisa ukuba khona noma ukuba kuyona. So siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngani baba uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngibingelele baba nomama. Ngithi Jesu Kristu inkosi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kuwo konke selangenzele khona. Ngiyabonga baba nokuseluleka kwakho ngizwile inkosi njalo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi inkosi lo mthandazo wabaRoma 10 ngiyawusebenzisa kakhulu baba. Lala ngawo, ngivuka ngawo, nemini ngiyawukhuleka. Ngiwubone kakhulu umehluko baba, ngiyawubona umehluko futhi ngizophila ngawo nje. Uyangisiza ngendlela emangalisayo. Kanti nazo lezi nkonzo esizitholayo baba, usuku nosuku asenzela zona, ngiyazilandela, ngiyazi ngihlezi ngisemoyeni, ngihlezi ngizizwela nje ukukholwa. Ziyangivuselela kakhulu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu baba ngakho konke uNkulunkulu asenzela khona ngawe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo.
ziningi izinto ziyenzeka, kodwa ubaba ngiyakhumbula ngiluleka athi ngilalele izinkonzo lezi, ngiyazilalela ngiphinde ngingena kuma-audio, yazi ngivuseleleke kabusha. Nje manje ngisekhaya njengoba kuyiholide, ngilalela kamnandi namhlanje indodakazi, ngisho ukuthi indodakazi kabhuti wami ifakile i-Wi-Fi la ekhaya. Manje-ke isikhathi esiningi nje ngisala ngisemsebenzini sengizokuthi mhlawumbe angeke ngikwazi ukwenza ukukhuluma phakathi namalanga njenganamhlanje njengoba kuyiholide, and nge-weekend asingeni. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nala ekhaya i-Wi-Fi seyikhona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga. Ngizilalela kamnandi izinkonzo, manje sengizibukela kamnandi ku-YouTube. uNkulunkulu ngiyambonga ngendlela emangalisayo baba, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngivuka ekuseni nje ngithukile. Izolo bengilalela intshumayelo, ngihlezi-ke ngiyilalela intshumayelo, kodwa nje uma zingishukumisile, shuthi zingithintile enhlizweni, ngizovele ngikhale enkosini, lokhu ngikhale enkosini. Kodwa intshumayelo yayizolo baba, ngidlale, yazi ngithe mangiqeda ukuyilalela, ngalala phezu komphethe ngayibuza Nkosi uJesu ukuthi ngizokwenza njani. Ngoba baba kuyoba buhlungu kakhulu ukuthi sithi sesiziyeke sonke izono, sisele ngezono zokweba isikhathi emsebenzini, izono zeconsi nokudlala, zokwenza amajoko, bese siyosho esogwini kubuhlezi usitshela. Kodwa iqiniso lihle ukuthi usifundisa konke. Inhliziyo yami angangikhonza khona ngangingakuthola ukudla okungenza ukuthi umphefumulo wami ube in scramble and fear. Indlela engisabe ngayo, ngivukile namhlanje ekuseni. Uma ngivuka ngithi ngiyakholeka, ngithukile. Ngiyabuza Nkosi uJesu ngizokwenza njani? Ngoba nginonyaka ngiyamcela ukuthi ngicela ngiphe umoya ecele, kodwa ngeke waqeda ama-process ekumele ngidlule kuwo. Manje nje ngiyawuzwa emoyeni wami ukuthi ngithukile. Mhlambe konke lokho sifundisa kona eyakhe iChapter siyavalwa, sizokwenza njani? Uma singafuni ukulithatha iqiniso, siphenduke ngokupheleleyo, simnike uNkulunkulu iy'nhliziyo zethu, kuba siyolahlwa, siyosha esogwini, sikhohlwe ukuthi sifeliwe. Oh, wasifela. Ngiyacela baba ukuthi usikhulekele, usincusele Nkosini. Ingafiki i-rapture singathi singawutholile umoya icele. Siyanxusa nathi Nkosi uJesu ukuthi asisize singafi, kodwa sabele ukuphila okunaphakade, asithembise kona. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba siyabonga baba hlangana nawe noma sikwade noma siconze ngelivi laNkulunkulu through wena. Baba nginetibongo letimatima letinkulu empilweni yami. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ngethwele kwaze kwaba la. 9 years ngigula, but ever since ngicalele kulalela lo mthandazo, yena sengiyakhona ngisho ukuvuka ngidicebele umbhethe lo bengingakhona ukukwenda. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga. Mfana bekangafuni ukusebenza, sadubila sahleli phasi angafuni ukusebenza kule Friday lo luphelile, not loya. Then ngase ngimnibida ngaSunday kwafika nje sakumbida kumnikela umthandazo, ngathi asekalalele, walalela.
Monday ekuseni ngathi ngiyavuka ngiyamfuna ngangamtholi, ngathi ngiyashaya wangabambi, ngashayela lo mnye umfana walakhaya naye ngabhuda, wathi ukhona usemsebentini. Ngithi nje Jesu Kristu inkosi, nangabe uyanzambama kwendekeni bese uya emsebentini phindze kanti bese uthi uyekele. Wathi hhayi kuside nje angihambe ngahamba, bakubitile cha ngitihambele. Ngithi-ke Nkosi, ngithi-ke Baba Jesu Kristu inkosi. Babe ngiyabonga, ngithi Jesu Kristu inkosi kakhulu, umntwana sisi wami naye ngumnikelo umthandazo. Bekanesikwelete, bengingadi noko anyway, but bekanesikwelete lesikhulu asikweletayo, kodwa ngaNkulunkulu wathi nakabacitha nje kulalela umthandazo basadiskhasa ngale nale matimvu leti tishumayelo bengibasendela tona netifakazo bengibasendela khona, basadiskhasa kwabe kungena imeseji lesisikwete sakhe lesingu-500 nemali sesiklerishekile. Ngithi nje Baba Jesu Kristu inkosi, inkosi angadi Baba, ngingadi ngabonga ngithini kule group yaSimakade, ngoba uNkulunkulu ngendlela thini kule timangalisayo. Ngiyamncusa futhi ukuthi achubeke angendele umusa nami nje Nkosi, nginike ukuthi awu Baba imane ungendele, uNkulunkulu angendele umusa ukuthi ngiphile fully completely. Ngiyakholelwa futhi kuloko egameni lakho Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngenxa yesikhathi ngoba angikwadi nalokukhuluma kahle, ngiyakholelwa kokuthi kumbe imeseji yami itofinyelela kahle kuwe. Lapho ngingakendi kahle khona, inkosi ngendele umusa, ngicoliselwe nakuwe, ngicoliselwe bazalwaneni bonke, ngithanza nonke bazalwane. Umsa lo ngakale ngiwuthole kini uyamangalisa. Ngithi Jesu Kristu inkosi, egameni lakho Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Udumo kuNkulunkulu-ke liphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngeza kuwe ekuseni Baba, Saturday ebusuku kuyokafika kimi ngisala liceda ukulalela inkonzo. Uma ngisakhuleka kwafika nje ngaphakathi kimi Baba, ngathi Baba kuyavumelana umphefumulo wami, umoya wami, inhliziyo yami, kwafika kwathi gcingeza kwehla ngaphakathi kimi, kusho Baba uthi ngempela uBaba uNsibande ubaba wami, ubaba wami, ubaba wami, ubaba wami. Kwagcwala ngaphakathi, ngaba fulfilled ngaphakathi Baba, emoyeni wami ibilinzama, ngazwa ngaphakathi kungena ukuthi ngempela Baba ngubaba wami. Nomama uMamSibando ngezwa kugcwala ukuthi umama wami ngempela. Ngasho Baba noma ngikhuleka ngathi Nkosi, abazali bami ngiphe bona. Ngasho Baba ngempela inhliziyo nami ngeza kugcwala ngaphakathi Baba. Ngiyabonga kakhulu Baba imfundiso zakho. Baba ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe, uNkulunkulu kakhulu ngawe. Ngibonga umusa kaBaba uNkulunkulu ngawe asenzele wena ngawe Baba. Siyabonga kakhulu, siyabonga ukuvuma ukusetshenziswa Baba uNkulunkulu, ukuvunywa ukugetshelwa nguye. Baba into engibhekele kuyo awutshintshi Baba, awutshintshi. Lokhu uNkulunkulu akubekile futhi Baba engikuthanda kakhulu ubu-strict bakho. Yo Baba ngiyabuthanda ubu-strict bakho. Yazi Baba ngiyathanda ubu-strict bakho kuthi kungadlala Baba. Yo Baba ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu Baba. Yazi ngiyabonga nangizwi futhi Baba, ngenkathi ngithi Baba angisakhona yazi ungena emkhosini, wangithumela umaRoma 10:9 mhla ka-18 May. Yazi Baba, everyday mangimamela lo mkhuleko lo kuNkulunkulu, each and every word maloku ukhuleka ngilalela, kukhona uNkulunkulu oqaqulukayo kimi akwenzayo. And since Baba kwenze lokho Baba, ngiphupha inyoka zibulawa zifa. Okugcina kusakwa namhlanje ngiphuphe inyoka enkulu Baba, ngibamba ikhanda, ngibamba umzimba, ngayisonta yahlephuka, ngayithuka ikhanda layo emzimba wayo, kaphuma igazi, ngayilahlela phansi, ngathi mabethade bayoyishisa. Ngazibona futhi Baba nge-other day, ngazibona ngiphuma endawo ngathi idrum emnyama ephansi ejulile, ngiphuma ngiyaphezulu, ngibona ilight ngiphuma Baba. Yo uNkulunkulu yangingcobela Baba, uNkulunkulu yanginqobela, uNkulunkulu yanginqobela kakhulu Baba. Ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabonga, ngiyabonga Baba, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngibingelele umama Nsibande, ngibingelele nje abazali bonke. Baba umpostoli, la kunentombazane eyangifonela esesibhedlela igulela umzala wayo, yathi icela umkhuleko, ngabanikeza umkhuleko wange-18 May.
Manje ngisacela ukuthi ngisendele ubaba ubufakazi abulethile. uJesu Kristu inkosi. Mama unjani? Izolo-ke bangenile esibhedlela ntambama, bamfica upheqa amehlo, kumhlophe nje kuphela emahlweni, nomoya udosa kanzima la emaphayiphini, uyahexiza umoya. Hayi, bamlalelise-ke umthandazo, bamlalelise. Bemlalelisa, aqale manje ashintshe ukudosa umoya, udose kahle-ke manje umoya mayelokhu elalela umthandazo, udose kahle umoya. Kuthi sophela umthandazo bese ayavula amehlo kahle-ke, abheke kahle-ke. Baphume nabo benethemba ukuthi hayi cha, uzoba ngcono ngoba nokuphefumula sekushintshile, sephefumula kahle, namehlo akasamapetile, abasemhlophe sekuwamehlo nje awavulile. Kanti uNkulunkulu beselilobile bandla usuku lakhe. Ngo-4 ekuseni sathola ikholi bathi akasekho. Kwaphela kanjalo. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ubaba uNtsibande nomama uNtsibande, abazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni kaJehova yabonelelo. Sekudala ngagcina umlethe ufakazi kakhulu. Kodwa izolo ngomgqibelo ngihlele ngizwa abantu befakaza ngaleli gama leJesu Kristu inkosi. Kwenzeka uma ngiphaphama ngo-1 ngiyahamba ngiya e-bathroom. Uma ngise-bathroom ngizokhala isikhova. Bazalwane ngithukuthele into ongazange uyibone. Angiqedanga engangikwenza ngase ngijaheke indlela emangasayo ukuthi ngiyosikhuza ngegama likaJesu. Ngangithi ngifuna ukuphuma, kwabuka bathi no angaphumi, ngasikhuza khona ngisekhishini. Sengisekhishini-ke manje. Ngakhuza la sikhona ngegama likaJesu, ngakhuza uJesu Kristu inkosi, ngakhuza ngakhuleka. Kanti nangu uSathane engijwayela kabi. Ngabe kwenze kanjani? Hayi, ngahamba ngekamela. Ngathi asithuthe siphume sihambe ngamanje. Hayi, bangamzuzu umngaki ngangenela ekamereni. Ngahlala ngazofuna ukufaka igawuni. Wathi ngiyalalela. Hayi, lutho isikhova. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Sekumkhuleko wami, angikhuleki nokumbingelela kwami abazalwane nje. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Mbingelela ubaba nomama nabazalwane bonke basekhaya lezwi nasentabeni indle kaJehova kuyabonelelwa. Ngifuna ukubonga kakhulu baba ngey'ntshumayelo zalapha ekhaya lezwi. Intshumayelo ezi-pure kugcwaliseka umbhalo okulapha ku-Revelation chapter 14 verse 6. uthi uJohn ubone ingilozi ishumayela the everlasting gospel. And bonga kakhulu nakhona ama-testimonies ne-protection yalapha ekhaya lezwi. A couple of days ago beniphuma emsebenzini on my way home and benihamba ngey'nyawo hamba nomunye ubhuti endleleni emgwaqeni estradini and besihamba ku-yellow line and bekungekho busy kakhulu, so apparently khona i-quantum beyibuya towards me and ngibonile ukuthi lo bekafuna ungishayisa vela. Lo bhuti benihamba naye vela niphusha ukuthi niphume endleleni. Namanje nisamangela ukuthi nisindi kanjani. So ngifuna umdumiso uNkulunkulu ngalokho, protection. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli Dr. Ntsibande. Ngiyabingelela mpostolikazi mama uNtsibande. Mndeni wonke wakwaNtsibande. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Bingelela nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi nje ngiphakamisa udumo ngibhekise kuNkulunkulu. Siyabonga inkonzo ebilapha eHammersdale ngomgqibelo. Siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu baba ngani bazali bethu. Ningabazali bethu sibili. Mina nje nangikhipha emanyaleni. uNkulunkulu wanathi wanithuma kumina
ukuthi ngizongitakula. Awu ngiyambonga uNkulunkulu ngani kakhulu ukunibona nje ngajabula njengengane ibona umzali wayo. Ngabona uNkulunkulu kimina kwafuthi yeheni ngambona uNkulunkulu ngamehlo ngoba ngemva ngoba nibiyelo yena. Sibonga ngokwelula. Nginobufakazi engangifisa ukufushumayela ukufakaza ngomgqibelo. Ngabuye ngasho ukuthi angimbonanga lo mntwana. Umntwana wami ubengathandi ukuze enkonzweni yasekhaya yalezwi ngomgqibelo. Kodwa nje kuthe ngomgqibelo ekuseni sengithi mina kuyena ngicela ngihambise kaMagaba. Ngisahlezi nje angisazi noma ngangiphuza amanzi noma ngiphuza itiye. Ekuseni nje kakhulu. Hayi ngimuzwe ekhuluma no-anti umgadela umntwana ethi akenze masinyane khathi bazoya enkonzweni. Ngathi hawu uNkulunkulu wami kanti nje. Ngambonga uNkulunkulu. Uthe mangiphuma ngangiya ebathroom esisika Magaba. Mangithi nangu ngemuva ukhona kuyacula usukumile uyacula uphakamisa izandla and ubejabulile ngisho sesibuya wahlala saze saphuma. Ngajabula ngoba ngakhuleka uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu wami ngicela umshintshe ingqondo yakhe uyithambisa inhliziyo. uNkulunkulu wangizwa wangilalela. Ngilutho wangilalela uNkulunkulu wakwenza engangicela ngomntwana wami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Mtsibande ngiyanibonga nomama. uNkulunkulu anibusise nonke. Ngibonga ungena ekhaya lezwi ekuphileni. Jesu Kristu inkosi. Amen.